Igama nguNhlanhla Dlomo. Ngibhalele kwaKhumbula Ekhaya ngoba ngifisa ukufunisa umamami engingamazi. Igama lakhe kwakuthiwa uGladys Dlamini. Angimazi ukuthi wakuphi nendawo. Ubaba wami kwakuwa uSimon Dlomo wase-KZN Empangeni. Umama kuthiwa wayehlala la, wayesebenza emakhishini eBruma. Bahlangana nomama ngazi ukuthi kwakunini, but mina ngwa-89. So wathi wangideda, after ukungideda wangihambisa eCutting Center la kwakusebenzela khona ubaba. Ngiyizwa ngomuntu owayesebenza nobaba wazi ubaba. Uthi lo muntu umama wafike wangishiya, wathi anotshela uDlomo mayekafika ukuthi naye ingane yakhe. Ngangisemncane lapho ngoba bathi ubaba engafikela kuyena eCalton uthi ngangakwazi ngisho ukukhuluma, ngangikhala kuphela ngimncane ngisaphathwa. After it ngahamba ubaba wami wasuka lapho wahamba wabhalisa eGP, wabhala epolice station ukuthi usephiwe umama ingane yakhe kanje. Wachaza wasuka la waya naseJabulani la ehlala khona, futhi wabhalisa nakhona epolice station ukuthi usenikwe ingane kanje umama wayethandana naye. Wangihambisa ubaba emakhaya, mangifike emakhaya ngangingazi ukuthi umama akuyena lo owayeshade nobaba. Mangifika khona ngahlala kwase kuba nesimo sokuthi angiphatheki kahle. Ukungaphatheki kwami kahle ngaze ngatshela ubaba umfowabo kaBaba ukuthi mina la ngihlala khona angikho sharp empilweni, because kunezinto engithi ngizidinga ngingasitholi ngendlela eright. Kunamagama akhombisayo ukuthi angizalwa ilo mama. Washona ubaba ngasala, ngalokhu ngikhula, kwashona nogogo wami uMakhanyile, ngalokhu ngikhula. Kuthe ngo-2018 or 2020 mangiseThekwini ngihleli kungena i-call yomfowabo yomfazi osizalwa nawo baba. Uthi yazi ngithola incwadi la ebhalwe ngawe. Ilapho engithole khona ukuthi umama wami kwakuGladys Dlamini, igama lami umama wangiqamba ukuthi ngusicela. Ukhumbula Ekhaya ngize ngubhalela esimeni sempilo akukho sharp. Ngazala ingane, fanele ngabe nginengane mhlawumbe ezu-6. But ezinye bezidlule emhlabeni. Mangihamba ngiya kubantu ababonayo bathi kufanele ngiye ekhaya kubo umama. Ekhaya kubo umama la ngingazi khona. Noma ngabe umama washona, ngikwamukela lokho, kodwa mangazile ukuthi umama ukephi. Ngiyazi ukuthi nawe umama la kakhona mhlawumbe kwaba isimo esingaphe kwakhe, because mangifunda incwadi yabhala ubaba, umama wangishiya kungakashayi 1 month engishiya eqeda ukungideda, wahlala nami 1 month. Mama lapho khona ngithi ngiyacela Gladys, ngiyacela nabantu nabogogo abakaDlamini, ngiyacela hlezi ngithandaza mihla wonke ngithi ngiyafisa ukuthi mama lapho khona noma waziyo ilunga lomndeni umama akamtshela ukuthi ngicela ukuthi mama ngeke ngikuzonde, ngeke ngikulahlele owakwenza kimi, bari ukuthi nje ngifuna amadlozi akwaDlamini. Lento inginika istress empilweni, akuhlangani nix. Kubantu ngimuhle namhlanje, kusasa kubantu ngirong. Kuyimanje anginamngani, somngani ngiba naye, kusasa ngimbona ngishintshela. Iyo lenkinga ephe kwami engazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Bari ngicela into eyi-1 uLetlam, ngicela ukuthi ubuye kimi. Ngiyakudinga uLetlam.